Suka madoda bathophimela imnandi. Asambe my selector. Kuphuka nezakho 2018. Sokoni kuvi namhlanje. Ophimbela imnandi stage. Zidune ivile insizwa sonke ziyaqoqa. Siyazidudula satengani kwemsimu sanele mntolo. Ngizakufakela wona amakhawu stage. Kuphuka wethu. Sithi kuphuka nezakho 2018. Ophimbela imnandi stage. Where's Sasha? I am not conversation. Won't be on my Nabo phimbela imnandi hubi siyazidudula zenza ngoholo.
Samba nophimbela imnandi. Kubi siduna ivinsizwe stage hayi azikhathela ingoma zayidu ziyayinqamisa bathi ophimbela imnandi. Umelaza ukuphi ekuphi ngakuzwela phansi nje ukuphi ayi ubuxhakaxhaka babelungu yabazi ukuphi la bebeza khona lesekuthena noma behind the scene isegazini le ngoba ama VIP angubona ngothi wathi sevimali ama VIP ungaphi angibona general ngawukhafu ukuphi kahle singamadoda uphathwe idate uzamdinga isigwebo kubi wedokotela. Kwasa wetu. Hayi siyabonga insizwa zizibimela